Siyozalibona gogo sokuzalibona omkhulu. Siyakhuleka emagumbini amanomhlaba enhlana senzansi eningizimu namaphakathi. Lapho ngikweni mkhulu Gwabini. Ikhetha lamakhetha ikhetha laseNatali encane ngeminyaka edala ngemisebenzi. Yanamukela-ke ku-YouTube channel yethu Indalo Media and Podcasting. Kulaba basha abasanda kusijoyina, ngiyabonga kakhulu nganza kwethu izandla zindlula ikhanda. Enikwenza kumina nenzeni nikwenze nakabanye kwabanye kusho okukhulu kuthina as i-channel as umuntu wena wakamoya othandayo ukuthi ezenjani eneke ulwazi embula amehlo ephinde iqwashise ephinde ixwayise ngazo zonke ingqinamba esibhekana nazo kulo lolu hambo lokulungisela abakithi abangasekho, kulo lolu hambo lokulungisela imimoya yethu ukuze impilo yethu ikwazi ukuqhubeka. Abantwana bethu namhlanje ngifuna sikhulume nge-subject it's a very thorny topic this one, because kaningi ihlangana nabantwana abazaleke baba imilanjwana. Sababiza ngemilanjwana. Uyini na umlanjwana? Umlanjwana uqhamuka ngendlela ezahlukene. Number 1, umlanjwana kuyaba ile ngane lezaleke ekhaya. Umntwana masisi uzaleleke ekhaya suke sithi leyo ntombazane isuke ithole umntwana ingakafiki esigabeni sokuthi yenze njani ishade. Okusho ukuthi isabhilonga kubo kwayo komalume. Leyo ngane ezalela lapha ekuthiweni umlanjwane. Umlanjwane futhi uphinde uqhamuke njengengane ezaleke before umshado. Kushuthi wayitholela kuphi umama esabhilonga komalume engakathelwa ngenyongo yala ayiganele khona. So kuba umlanjwane, leyo ngane zike zibizwe ngemlanjwane. Bantwana bethu ngizocela ukuthi ningalelisise kakhulu la, nicophelisise. Nami amagama ami ngizocophelisisa kakhulu ngoba sibe abantu abadelelekile isikhathi eside. Imlanjwane sazithatha njengabantu abaqaliseki abaziqalekiso isikhathi eside. Umkhulu Gwabini namhlanje kuyona le video le sekuyisona isikhathi sokuthi ngilikhulume iqiniso ngimlanjwana. Imlanjwana number 1 ayilona iphutha. Umlanjwana number 2 awusona isinengiso ethongeni nasedlozini. Umlanjwana awusona isiqalekiso ethongeni nasedlozini. Umlanjwana ke loyo umkhulu Gwabini awaziyo azokhuluma ngawo kule topic namhlanje. Uma kukhona into ezokuphazamisa ngicela uzeshow uklearisha yonke into ngoba ngifuna siyilalele sijule le concept lokhunjana le umkhulu presenter le topic yakhe yomlanjwana. Bantwana bethonga, akekho umuntu obusiswe njengomlanjwana emhlabeni. Akekho umuntu ithonga elihlose okuthile ngaye njengomntwana ozalwa umlanjwana. Ngiyazi abaningi bayayibuza bathi kodwa mkhulu sixakeke kanje sihlupheka kanje, hawu kodwa kanje impilo yethu i-up and down. Yebo, izoba up and down impilo yomlanjwana. Uzodonsisana, uzobangwa njengomlanjwana. Uzothukwa njengomlanjwana. Uzodeleleka, bazokweya abantu. Uzokweyiwa na umndeni imbala. Uphinde weyiwe na bakwena abantu bangaphandle ngoba ungumlanjwana. Yebo, umlanjwana unalo leli gazi ebantwini basemhlabeni lokudeleleka, lokubukeleka phansi. Kodwa ngokwasethongeni nasedlozini kaningi amakhosi angiqwanga yona imlanjwana. Mabuzwa nje umuntu khona umuntu ombethe nje isigaba esithize, mhlambe ombethwe zithunywa amakhosi athize asemanzini. Umlandelisisa, umtadisha, umhlahluba uzaleke ngaphandle komshado. Ake ngiyiqale lana-ke lento ukuze izwakale abantwana bethonga, ningidlalelisise kahle. Kunemfihlo zakuyona yonke imindeni inemfihlo. Yonke imindeni inezipho. Yonke imindeni inamathalent akhona ekwaziwayo ukuthi kule family kaGwabini kuneyingcitha buchopho. Ngenza umzekeliso, kaZuma kunabaculi, kaZondi baphiwa ukusebenza ngezandla
bakwazi ukubaza amakhabethe asekitchen, bakwazi ukwenza izinto ba-artistic ngendlela esimanga. Ngokuhlukahlukana, ebese kuphinde futhi kube khona umndeni nomndeni uba negolide nesiliva lawo la kamoya, okuyisabelo esikhulu sabo sakamoya. Leyo mndeni ukuze sigcineke leso sipho, sigcineke la ekhaya, sigcineke kulomndeni, lobo bukhosi sigcineke kulomndeni, lawo mathalente agcineke kulomndeni. Kuney'ngane ezizongqwangwa ibona bonke lobo bukhosi, ekuzofaneke zingazalelwe emshadweni, zingaphumi nalesi sipho ziphumele naso ngaphandle, okufanele basigcine la. So lezo y'ngane-ke ziyake zizaleka zideleleke, kube ngathi ziyamaphutha. Ingoba kakade kunezinto zasemndenini ekufanele ungafiki isigaba sokuthi ziphumele zonke ngaphandle. Ebese-ke that is how we come to have imilanjwana. Ayilona iphutha, ayisona isiqalekiso, ayisona isinengiso. Nawe mzali lapha ekhaya, mangabe kunabantwana noma kunomntwana wakho ozalele ekhaya, ungamuthuki, ungamcwasi, ungamgxeki. Kukhulu okuhloswe yithonga lakhe ngalo mntwana asuke efike nawe lapha ekhaya, emgcine lapha ekhaya. Hayi julile labantwana bethonga, ngizoyikhuluma, ngiyazi kwabanye izoba buhlungu, izongazwakali kahle, kodwa umkhulu Gwabini uzoyikhuluma. Awubukho umlanjwana oyisiqalekiso, awubukho umlanjwana oyiphutha, awukho umlanjwana. Ngikhuluma mina ngize ngikhulume nomuntu nengane mhlawumbe eyazaleka nge-rape noma ngokunukubezeka. Asikuphasisi ukunukubezwa kule channel, asikuphasisi ukunukubezana. Kepha ngokwakamkhulu Gwabini, ngokukhula kwami kwakamoya, kaningi lezo y'ngane zisuke ziqukethe inhlanhla ewumangaliso. Qha nje inkinga kufuneka ukuthi uthole umuntu abanjengomkhulu Gwabini abakwaziyo uku-aligna inhlanhla yakhe, abakwazi ukum-aligna nalezi y'dalwa, nale mimoya esuke imngqwangile, ebese emva kwaloko aphakama umuntu athi kade edelelekile, kuphinde futhi kukhothanywe kuyena. Ngoba kaningi mangabe imilanjwana ilungiseleleke kahle into zayo, kugcina sekukhothanywa kuyona, kuze ukuthi lezi zasemshadweni iy'ngane, wena umkhulu Gwabini namagama angawasebenzisi inhlobo, kodwa zingabi yilokhu mhlampe okulindelekile kule support engaka abasuke beyithola from both parents, ubaba nomama. Kuba imilanjwana evukayo, ngoba umlanjwana uyawubona ngisho ukhula, usuke uzazi wona, noma ungazibizi wona ngomlanjwana njalo, kodwa bajwayele ukuba nalamandla lawajulile, banokubekezela izimpi ezinzima, banokubekezela ukuhlukumezeka emndenini okunzima ngendlela esimanga. Kanti lokho kuhlukumezeka kwabo, it's how they are being prepared to handle lobu bukhosi at a later stage, okuzofanele ukuthi benjani bakuphathe, bakuphakamise kwasemndenini. Bantwana bethonga, uyabona nemhlabeni uma ngase sivuleleke sonke i-third eye, ungancipha umona, ungancipha ukubukelana phansi, ngoba lokho esikubona thina ngehlo lenyama sikudelele, sikukale ngokwama-societal norms and standards, akukona njalo ethongweni, akuyona lento okuyiyona. Ubukhosi emumva lekuphuma khona, ubukhosi obuphindaphindiwe emumva lekuphuma khona. Inamandla imilanjwana, ivusile imilanjwana imizi yasemakubo, imisile imilanjwana imizi yasemakubo, ifundile imilanjwana, iyasebenza imilanjwana, iyabenzela, iyabagcinela, iyayihlonipha usiko, iyayihlonipha imimoya imilanjwana. Abantu abaningi bafica bekhubekile, bewendleleni bevuka, bayimilanjwana, basebenzelani bona namathonga lawa okuyiwona decide ukuthi babe imilanjwana ukuze balungiselele
lezi sipho lezi zinto zala emndenini. Ijulile abantwana bethonga into yomlanjwana. Ngingenza mina angazi ama-episode angakanani yiloko nje ngikhulume ngomlanjwana because enye yama-subjects, enye yama-topic engiwakukhonze kakhulu, olunye uhlobo, esinye isigaba sabantwana engiwakukhonze ngendlela eyisimanga. Ngiyeka yonke into phansi uma ngikhuluma nomlanjwana, ngiyeka yonke into phansi uma ngabe umlanjwana ehlukumezekile somewhere, ngoba kuke kuvuka izinto eziningi kumina and ngisuke ngazi ukuthi lo muntu lo nje behlukunyezwa kanje njengoba bemcindezela kanje ingoba kanene unamandla ngaphezu kwabo bonke labantu abamcindezelayo. Iyahlonishwa imlanjwana. Even nale ingane ezike zazaleka zaxoshwe emakubo, abanye bakhula bakhishwa nje makwathiwa nje wena uyena wala. Labo bantwana abanamandla bayabukisa. Kanje inkinga ebuyibashaye uqondana nomuntu ozo-understanda lolu hlobo lemimoya abasuke beliphethe nezipho, nanokuthi kufanele bahlelelwe kanjani ngoba isikhathi sabo esiningi basuke bahambise anuka phambili, baba nenhliziyo encane, bayashesha ukuduba ngobani vele bafila isociety yabafundisa ukuthi ufana njengomuntu odutshiwe wena njengobunje, ufana njengomuntu oshiyiwe. Abanye kuze kufika isigaba sokuthi abazali babo bahamba bayogana, babashiye emakhaya, baphinde bayothola iy'ngane ezintsha kuphi emshadweni. So they always feel rejected. Bahlale benale immediate anger engafuneki. Uma bangase balwisane naleyo nto basheshe bayinqobe, inamandla imlanjwana, isibusiso imlanjwana, ikhuthele imlanjwana. Yiyo evuka kakhulu, evukelwa izithunywa, yiyo kakhulukazi evukelwa imimoya yamakhosi, yiyo ikakhulukazi le ephethe ubukhosi bonke basemanzini, ephethe ubukhosi bonke basemazulwini, ephethe ubukhosi bonke basey'ntabeni. Yila abantu abasuke bezaleke kanjani ngaleso simo sokuba yini imilanjwana. Kukhona nje inkamba umkhulu ambulelwa zona esiyaye siyikhiphe ngey'khathi ezithize under certain circumstances asuke affecte lo mlanjwana osuke efikile. Ukhona ukhamba odliwa umlanjwana nje kuphela, odinga lelo khamba nje kuphela lo mlanjwana, ebese into yakhe iyahlambululeka ethongeni, ihlambululeke ngokwesiphiwo sakhe, ebese ephinde futhi into yakhe zihambe kahle ngendlela kufanele ngabe sihamba. Ukhamba nje lo mlanjwana lulodwa olwenza imilingo kulezi ngane ezizaleke ngaphandle komshado. Akekho umelaphi engisengamuzwa ekhuluma ngalelo khamba, akekho umelaphi engisengamuzwa wambulela nje njalo. So konke lokhu umkhulu Gwabini yikona okungenza ukuthi ngize ngibe nale YouTube channel, ukuthi sekufanele sekuyisikhathi manje silungise izinto zibuyele emasisweni, sireverse lezi zinto ebesitshela izinto eziyibhadi kanti ziyisibusiso esikhulu, lokho esitshela kuyichilo kanti kuyisibusiso esikhulu, lokho esitshela ukuthi kuyikhesi kanti kuyiblessing enkulu. Yiyo le channel le sifuna laba abadelelekile ukhothame kubona kusasa. Ingakho manje ufika kaMkhulu Gwabini uma ngabe senza insebenzo, sike senza impela insebenzo yokugcina sidluthula izinto, ngoba suke sifuna ukuthi uma uphindele emumva lo uphindela khona bafike bahloniphe, ufike batshoze wena, ufike kukhulunywe ngawe, bafike baphike ukuthi wena lo. Bantwana bethonga, bengithi nje ake ngithathe nje kancane kumlanjwana. Kwi-comment section ngicela ni-engage, nibuze, ngiqhubeke, nisho futhi ukuthi ngifisa umkhulu aphinde ayinwebe ayise kuphi lento yomlanjwana. Kodwa kwanamhlanje ukuthi ngiyibambe la, siyiguqise la, lo umkhulu Gwabini, leli khehla lamakhehla, ikhehla laseNatali, encane ngeminyaka ekudala ngemisebenzi, konke enifisela kona okuhle, nize nazi ukuthi umkhulu Gwabini uyanikhulekela kona usuku nosuku uma ngabe khuphukile entabeni.